Apostoli Andile Gamajola emsakazweni wakho namhlanje Nongoma 88.3 FM as well as Intokozo 101.2 FM. Imzuzu 14 kalishali ihora leshumi ebusuku namhlanje. Sibonga ukuthi wena uyingxenye yalomsakazo nokuseseka njalo ngalesi sikhathi. Namhlanje ke kukhona baka Financial Freeness Services esokhuluma nabo. Awubeka indlebe ubonke ngeke usizakale bakithi kulolu takatika lezikweletu ovele ngalo ngekhanda. Bazileke kusilekelela ngempela ngeindlela zesimanje manje ezilula kakhulu ezenza ukuthi wena ukhululeke kweze zikweletu ukwazi ukuphila impilo efanelekile. Ukhona ke namhlanje uMamkhize uma wami ebusuku namhlanje. Sikubingelele masu kwamukele emsakazweni. Ngiyabingelela msakazini nakubalalele emakhaya. Asibonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi sibe nawe futhi namhlanje. Ngiyazi ukuthi izolo besindawonye siqhubekeke nento esiqale izolo abaka Financial Freeness Services. Ukusiza umlaleli ekhaya usanda ke kusivula nosanda uqala ukusizwa. Masikhuluma nga Financial Freeness Services sikhuluma ngabo ba. Okay, sikhuluma ngecompany la eze ukusiza umlaleli esekhaya ukuthi akwazi uqeda izikweletu zakhe esikhathini singango 24 months engakhokhi inzalo ngaphezulu kwemali ekuthiwa ibalance yakhe yezikweletu. And ukusizakala kwakhe kungamsavela imali engacishe ifike ku-60 noma ku-70% Wow. of isikweletu sakhe. I think ibalekile si emphasize number 1 umuntu okweletayo kodwa mase ekwa Financial Freeness Services niyakwazi ukumlekelela ekutheni agcine onga ekhokheni kwakhe engayikhokhi i-interest engayikhokhi yonke. Yes. That's very powerful. Into engajwayelekile lena. Siyazi ukuthi makuziwa kulezi igaba zaka debt solutions kunento eziningi. Masibheka kwelaba bebala lemhlophe abafana nathi. Thina kunzima ukuthola ama loans kodwa futhi nokwakhokha sikhokha kakhulu. Yini imbangela yalokho ma? Angazi ukuthi kahle isystem yenza kanjani ukuthi umuntu okuyena ozabalazayo empilweni kube yena futhi okhokha kakhulu. All right. So ukuthi ukuhleleka kwayo ngizosho njalo. Ngizosho njalo impela ngoba ayikho ngempela izathu engathi siyabambeka ukuthi why kukanje. Kodwa isikhathi esiningi khona nje into engayibuka eyayithena the poor pay more. Yeah, that's true. The poor pay more. Yeah, that's true. And abantu abanemali bakhokha kancane. Yeah, iqiniso lelo. So yeah, it's imvamiso ngiyangibona abantu abaningi umbuzo nje ngushiya kuwena lo before singene ekuthenini abanjani abantu abasizakalayo la ka Financial Freeness Services. Hey, ngibona abantu uthola ukuthi bayafonelwa umuntu abe interested kule company ezomncede eqedeni wayikweleti akhokha umuntu isikhathi eside bese eqedile ukhokha athi uyabheka futhi igama lakhe lisabishile ezikweletini igama lakhe sub-blacklisted. Sinike isiqiniseko sokuthi lunjani uhambo lweni nomuntu usizana kanjani egcine ethola confident kunina ukuthi hayi emva kwalokho hayi nakanjani I'm a free man. Yes. Into yethu ithi manje usuqedile ukhokha izikweletu zakho ukwazi ukuthi wenze i-rehabilitation la igama lakho licleanwa khona from credit bureau uqale kabusha on a clean slate. Wow, that's powerful. Uhlobo njani la abantu enibalekelelayo ebaqedeleni izikweletu? Ebaqedeleni kwesiyayithena ungcono uze wena nezakho izikweletu sibone ukuthi na uhlobo lwezikweletu. Okay. Uyabona ngoba sizothi wonke umuntu akeze kanti mhlawumbe khona ongaqualify. Okay. Izolo ngenze example ukuthi ake ukwelete into eziswela kwa 100 and something thousand. Yabo. Noma bezingaphansi kaloko asikwazi ukuthi sivumeleke ukuthi sikusize. Okay. Shothi umuntu nje into yakhe iqala ku 100,000 kuyaphezulu. Uyakwazi ke lo muntu ukulekelele. Yes. Uthena kumuntu uyakhokha kodwa engayikhokhi interest kwenzeka kanjani? Ayikho interest. Uhlelo esinalo ilolo oluthi ena umuntu i-portion of izikweletu zakhe end up i-right way off. Okay. So nkathi kunjalo ngamamazi wena awukhokhi zonke izikweletu like for instance mawuthi ubathi ukweleta 100,000 awuzukhokha 100,000 khona i-portion ezo-right off. Wow, ukhokha ingxenye kuphela. Kodwa as long as ungaphansi kwa Financial Freeness Services inini nalolo hlelo nenivunyelwe ukwenza lolo hlelo lona. Oh, that's powerful. Nakho ke ngisengiqalile nangilekelela
nazi ingcingo ziyangena ngalana ezitolo ezithizeni kuthiwa hey indoda khokha phela sizokublacklista noma hey khokha phela kuzokwenza ukuthi nokuthi ngenze njani kuleso simo esifana leso siyasithi ena ingcingo ugcina uyiziba Okay. angifuni ukudlala ngabayeki kwesisikhathi noma kuthiwa ukweleti bayafonelana nje abantu abakwi-market No, that's true. abahlale befonelana That's so true. Okay. wena ozaziyo ukuthi usungena ohlelweni lwethu ezakhe ingcingo fuze noma kuthiwa zinciphile noma ziyaphela Okay. kodwa okusalayo ingcingo if it means ukuthi uyiphendule ziphendule ubatshela ukuthi sengingena ohlelweni Okay. lokuthi ukhokhe ikweleti All right. awusadingi ukuthi uloke wenza ama-arrangements nabo 1 2 awusekho futhi imali eseceleni oyikhokhayo Okay. ngaphandle kwale mali usuyiqalile la esesikutshelile ukuthi okay wena ukweleta imali engaka Sure. uzokhokha imali engaka All right. uzofika Okay. ekugcineni kwi-program yakho. No, I think that's very, very powerful and very fair. Ngoba lento siyibona yenzeka kondlebe ekhanyilanga kwabamhlophe. Kakhulu. Ya uthola ukuthi bona kulula ukuthola nje i-loan futhi kulula ukuyikhokha ngoba ayizi bathi ke abekho ku-risk angazi umuntu okwi-risk onjani. Yeah kuthiwa abekho bona kwi-risk thina sikwi-risk. Angazi ngoba yini mhlawumbe ngenxa yebala yini angive ngitheni akodwa nje Yes. angazi Ingabe umsebenzi kahulumeni, ingabe umuntu oyisebenzayo, ingabe umuntu osebenza nje umsebenzi ojwayelekile, as long as isikweletu sakho si over 100,000 uyakwazi ukusizakala lana ekuthenini ulekeleleka financial freeness services, kodwa nje kubalekile ukuthi awuyikhokhi yonke futhi interest hayi bye kwi-interest. Yini ikuphi okubalekile ukuthi benifonele umuntu axoxe nani athume abuze imibuzo efanelekile nani nimbuze imibuzo efanelekile ukuze azibone ukuthi uyaqualifya yini. Number 2 yasizakala yini. yes qala ungcono asifonele Okay. noma asi-WhatsApp inambeni zethu esisebenza ngazo njengamanje. Alright, umlaleli ekhaya thatha inombolo yaka Financial Freeness Services ukuze ukwazi ukulekelela ekutheni uphume ikweletini kalula ungakhathazeki. Ngiyazazi ikweletu baningi abantu abane depression njengoba sikhuluma, abanye umthatha umuntu useyasebenza usebenzela nje ukubona imali ingena iphinde iphume. Mhla uhola uba nolako lubi kahambi ngoba imali ingena iphume ungabonanga so wazi wa decide ukushintsha ibhenki ohola ngalo ukuze bengayithathi. Nansi ke solution nabaka Financial Freeness Services bazokwazi ukukulekelela ukuthi wena ukwazi ukuphila impilo yakho kahle. Hamba uthenga imoto yakho futhi uhamba uthenga umuzi wakho ngebond futhi kalula usuphila impilo eclean usuqale phansi ngenxa yabaka Financial Freeness Services. Asibanikezeni inombolo Khabazela. Alright, inamba yethu 074 074 222 222 8012 8012. eyesibili Yes. asiphindele yokuqala Yes. asiphindele yokuqala 074 074 222 222 8012 8012. then elandelayo 061 061 556 556 76 76 77 77. yebo ngicabanga ukuthi kanjalo Asiphindele 061 061 556 556 76 76 77 77. yebo Ngicathi ke abantu abayisukumele phezulu abasebenzi bahulumeni basizakala nabo futhi bayasizakala. bengalenza iphutha othishela onesi amaphoyisa wonke umuntu akaliphakamele leli thuba uthathele noma wakhe inombolo uthathele nobaba wakho inombolo nomakhelwane uyazi lokushini kunjani ikweletu uyazi emakhaya zimi kanjani. Nazi inombolo ziya WhatsApp ziyafoneleka ziya SMS 074 222 8012 061 556 76 77. Asibonga kakhulu ke ma inkosi ayibe nani. Thank you. All right again.